Angazi noma mhlambe makwenzeka umukela uJesu Kristu njengomsindisi, uyakunika umyalo yini ukuthi zonda uShembe, zonda uBuNazaretha? Futhi angazi noma makwenzeka ujoyina inkolo yobuNazaretha, uyakunika umyalo yini ukuthi zonda uJesu, zonda amaKristu ukuze wena uzobona umbuso wezulu. Namhlanje ngifuna ukucacisela abantu ukuthi uJesu kanye noShembe bayefana futhi bayalingana ngokwezinga labo lasezulwini, futhi yonke into yabo iyefana, ngisho nomlando wabo wokuzaleka kwabo, kanjalo futhi nanomsebenzi nje ababewuzele emhlabeni. uJesu lo thina amaNazaretha esithi uYeshua, ekufikeni kwakhe, ekuzalweni kwakhe emhlabeni, kwakhuluma izwi likhuluma kuma wakhe uMaria ukuthi uzokhulela umntwana ngomoya ongcwele. Lo mntwana loyo uzomqamba ngokuthi uJesu, uyena osindisa izizwe. Ngempela futhi kwaba kanjalo, wakhulelwa uMaria, wahamba njengoba izwi lalikhulumile. Kanjalo futhi noShembe, uShembe naye futhi kwaba nesimemezelo esinjalo, noma kwafika izwi elinjalo kuma wakhe. Ngempela futhi wakhulelwa ngempela. Lasho futhi izwi ukuthi mase sekhulele uzomqamba igama elithi Shembe. Ngempela futhi kwaba kanjalo. Igama elithi Shembe negama elithi Jesu amagama asezulwini lawa bawaqanjwa ezulwini. Kodwa-ke into eyafika yaba inkinga nento esifike sibange lapha emhlabeni ukuthi uShembe wathathe wabamnyama wafana nathi. Manje sehluleka ukwemukela ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ethuma umuntu ofana nathi. Njengoba abantu abaningi nje abakhonza uJesu bemzonda, abamzondeli ukuthini, bamzondela nje ukuthi mnyama ofana nathi. Kodwa ube kuthiwa waba umlungu, ngabe bamhlonipha futhi ngabe bamkhonza. Kanjalo futhi namaNazaretha nawanakho lokho ukuthi uJesu uwumlungu, ngakho-ke ngeke bekhonza umlungu bona beyabantu abamnyama. Nakho lokho futhi kunomthelela kumaNazaretha ekutheni emnyanye uJesu. Kodwa kahle kahle bobabili laba abantu bayafana, bobabili bazithunya zasezulwini. Bese ubandlululo nani esengqondweni yakho isuke kuyinto nje esengqondweni yakho ozakhele yona. Nokuthi-ke abantu banalenkolelo ukuthi umlungu uyena ongcono, ngakho uJesu uyena omkhulu kunoShembe ngoba uJesu ayomlungu. Kanti ngokaNkulunkulu akunjalo. kuNkulunkulu umlungu nomuntu bayefana, bayalingana. Kodwa ngokwengqondo zethu thina sazi ukuthi umlungu uyena ongcono, uyena ophambili. Kodwa nje konke lokhu nalolu cwase sinalo thina ezulwini akusebenzi kanjalo. uShembe noJesu babefana futhi belingana futhi bethunywe ukuzokwenza umsebenzi owodwa emhlabeni.